Nginibingelele, nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuwukuthi umusha kule channel, bengicela ushaye u-subscribe ukuze-ke ngokulandelayo ungaphuthelwa phela uma sengifaka ividiyo. Niqhubeke nibuze kuma-comment, ngizolokhu ngithatha nje ama-comment ambalwa ngiwenza amavidiyo ku-YouTube. Ungaphuthuma-ke nawe ku-YouTube usesho ukuthi sichaza amaphupho ucinge ividiyo yakho. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok le vidiyo sifolowe, ungicela inamba u-inbox. Khona babuzile-ke lapha, babuza okuningi okuhlukahlukene ngizokufunda bese-ke ngisho incazelo ihlanganise konke. Uthi-ke lo ngiphuphe intombi yendoda yami. Ngabe-ke lokhu kuchaza ukuthini? Ngicela incazelo yaleli phupho. Kuyenzeka-ke uphuphe-ke umnakwenu nixabana naye noma-ke nizwana naye, nihleli kamnandi nixoxa. Kwesinye isikhathi-ke umphupho efika la ohlala khona ekuvakashele noma-ke eze ngempi. Kuyenzeka futhi umphupho ekushaya noma-ke umphupho umshaya or umphupho ulwa nomnakeni. Ukuphupha ulwa nomnakeni, ukuphupha uhleka, ukuphupha uxoxa naye, ukuphupha ujabulile, ukuphupha umnakwenu ekhala ediniwe, nixabana, ethetha, ekwatile. Incazelo yakho konke-ke lokhu engikushilo ababuzile ngicabanga ukuthi bazolalela. Umuntu ojola nendoda yakho ephusheni uchaza isitha. Ungizwe kahle, angishongo ukuthi uyisitha yena, kodwa ephusheni usuke emele isitha. Kungenzeka yena ukuthi-ke akanankinga nawe, kodwa-ke uma umphupha yena umele isitha noma-ke umele umuntu okuvimbelayo ukuthi uphumelele uye phambili. Ungaze-ke uxabane nomnakwenu ngephupho kanti cha, akenzi lutho. Mlaleli ungakhohlwa phela ukushaya subscribe, ucele-ke nohleli nabo ukuthi be-subscribe, ubuze imibuzo nayo kwi-comment section. Nisale kahle.